Mangaphane kuwukuthi uwumuntu wesifazane, oke nje uziphe i-chance uthole lona idangabane leli, ulipheke, uliphuze, ulibilise nje uliphuze. Ulokwane uziphuzela yona nje mhlawumbe iy'nsuku eziwu-7, makuwukuthi ubaba uzobuya ekhaya. Izokusiza nje ikukline. Akekho umuntu oyobanga naye la wemama, nawe wena sisi. Mawuphuza nje le mpahla le, akekho umuntu oyobangisana naye endodeni yakho, uyohlala uwedwa kuyothanda wena. Yinto le ekwenza ukuthi uhlale ngaso sonke isitofu u-6-6, ungaze usikokothele ngoba sogcina sesishisa ezinye iy'ngane. Ukuphuze lokhu, ukuphuze nje kuzolwane kukulungisa, kukwenza ukuthi injabulo ihlezi ikhona ekhaya, kuhlale kumnandi ngaso sonke isikhathi. Kungabi khona lezi zinto lezi eziyinkinga. Ubaba athi mebuyile ekhaya kucace ukuthi kufanele adlule ekhaya, adlule umnyango wekhaya. Cha, asiyifuni leyo nto, sifuna ukuthi abantu bahlaliseke, kuhlalwe kube kuhle. And nanokuthi-ke okunye, another spiritual use, not a medicinal use-ke manjena wayo idangabane. Uma ngakuwukuthi iy'nto zakho ziyavaleka, ziyavuleka, ziyavaleka, ziyavuleka, ngitholele iqanda lenkukhu, ungitholele unwabu, ungitholele umnenke. Iqanda lenkukhu uma kuyinkukhu yasekhaya, kushise konke kushe, kube umlotha, kube insizi. Le nsizi lezi zicabe ngayo nje iy'nhlanga emzimbeni wakho. Uphinde futhi uyithathe le nsizi lena, ulokwane uyifake emanzini wakho okugeza, ugeza ngayo ekuseni, ugeze ngayo ntambama. Ukhuluma nje into yokuthi ibhizinisi lakho malivuthwe, izinto zakho mazenzeke, nawe izinto mazihlangane empilweni njengabo bonke abantu abahlanganisayo, iy'nto zakho zilunge. Alikho ibhizinisi lakho eliyofa uma kuwukuthi usuke usebenza ngale nduku le engikunikeza yona. Induku enamandla le yokuphumelela, yokudla, yokuhlafuna, yokuphila kubantu abasuke befuna ukuphila. Izinto zikwazi ukuthi zenzeke, kwazi ukuthi kukhanye kube kuhle, kube mhlophe, makugusheke makube kuhle. Masibonge.